Lalela mali ngoba ayikho lenkukhu so lamanzi achithe. Angiqondile ukuchitha umuzi wakho, wena ochitha isikhathi sakho mawuthi ufuna ukuchitha impilo naye, yena uchitha isizungu ngawe, le ndoda isazoshaya ichithe. Mali ngoba akafoni awumboni kuphela izinsuku. Ucingo lwakho akalibambi makusebusuku. Mawuthi uyamthanda ukuze nathi nami ngiyakuthanda, akuthatha umzukuzuku. Kodwa ukufonela njalo wacela ukuthi umvakashele kuphela maye nesizungu. Wagcina ukukutshela ukuthi uyakuthanda ngesikhathi esakushela, kodwa njalo makubanda ucela ukuzovakashelwa. Wagcina ukukukhipha esakubuza ukuthi uyangifaka okanye uyangikhipha. Akanaso ispace sakho empilweni yakhe, kodwa unaso ispace sama-nudes akho efonini yakhe. Uhlale ecela ukusendelwa, cha udinga ukusendelwa. Imessage encane nje ezomchazela ukuthi uthando wawunalo selwaphela. Mali angiphathi-ke maye nesandla esilula esishayayo, nayo indlela elula esheshayo. Kunabanye osisi nobhuti engibaziyo abasheshayo, babizwa ngamaphoyisa, bayabopha, angifuni ukukukhohlisa. So uma izinkinga zakhe ezixazulula ngokuthi agadle, kulula, mubophe umvulele icala ejele abhadle. Uma izolo ekushayile wavuka namhlanje sethi uyaxolisa ukuthi ubeshayile, bhasobha, uzokuphinda noma esesobha, so kuyokusiza ukumbopha. Kodwa okokuqala mali, ngusicelo Mpungose.